Umavava siyakubingelela sawubona. Sanibonani bahlali base South Africa. Ubhuti Mavava lo, sawubona bhuti Mavava. Awu mba wami uyaphela. Ngiyaphila. Hawu. Kulungile. Hayi lo. Bhuti omdala usikhakhane cabanga ukuthi ungaphakathi la kulentozana kuyipanel sengabe ngayokucinga lapha okulanda khona. Afuna ukuzongifaka ekukhulumeni nje kodwa bafethu nenzani. Ngeke phela bhuti omdala ukuthi ngikunxenxe ungithembise ukuthi sikhona bese futhi kuphinde futhi hawu umuntu engisuke ngimethembile. Futhi ubongani mfowethu uyaphila ukukhethekile lo ngaganga ngathi ngizokubona. Agcina ngenzekanga. Bhuti wami ngiyaphila kunjani kuwena? Hayi sikhona nyanda. Siyabonga bhuti wami siyabonga kakhulu. Ngiyabonga uphile nje mfowethu. Hayi siyaphila. Sizobonana bhuti. Cha bafethu mina ngiyayizwa inkulumo yenu. Umuntu usethegwe kakhulu kulezi inkulumo kaSisithamara. Bhuti omdala. Hey mina kodwa manje phela mina angithi angifani nani. Ngokucabanga. Ngoba nina ngicabanga ngalendlela yena nami ngicabanga le yami emfishane okuhlulwa isikole. Awu. Yeah. Ngiyayithanda indlela uThamara akhuluma ngayo. Kodwa ngiyibona futhi kuveza ukuthi kahle kahle thina abantu besilisa sibuthakathaka kangakanani. Bhuti. Ngoba uThamara ukhuluma into eyiqiniso kulabantu ke abacindezelekile mhlawumbe abanye baba bangaboni noma abanye abayizishosha. Kodwa nje umuntu uphila kahle nje uhambayo njengami ongaxoxa indawo. Inkulumo kaThamara akukho la kufunakala athi ajabulele khona inkulumo kaThamara ngoba phela ufuna isize yena ngento emcindezele. Why kufunakala bese azosizwe uThamara. uThamara inkulumo yakhe inhle impela kodwa inhle kubantu engibone ngathi abafani nabo bonke abantu. Why nina madoda mina ngibuka ubuwiki bethu thina abantu besilisa. Qala. Inhle impela inkulumo yakhe kodwa ngeke vele ningayincoma nishayile ihlombe niyenzeni inkulumo kaSisithamara. Kodwa ngeke izinto isebenzele ngoba ninalutho niwiki nina abantu besilisa. Ukube ni strong inkulumo kaThamara ngabe vele inifica nilwela nina. Ukukhathazeka kwini nongabikho right kwini. Kodwa ngoba vele ifika kubantu ababuthakathaka. Ayikho nje into lento ekhulunywa uThamara vele kuma nje abanye nje besaba ukuphumela obala. Bahluleke indlini labahleli khona. Kunjalo bhuti kunjalo. Manje uyabo bafowethu singayisupport mina nje abama ngathi inkulumo kaThamara support abantu abafana nami. Hayi mina ngayibhejela. Manje support abantu abafana nami abavela abawiki. Ngoba ngoba nje la makuthiwa sinabantu aba 2000 abala. Mangaka abantu abayishaya isifobona ngokuthi hayi mina ngiyazazi ngineyintombi. Ngoba nina nisaba okokuqala nje nisaba abantu nisaba emjolweni konke ongasaba emjolweni yini nomjolo into ongaqhela emjolweni uhamba kodwa niphathwa nivuma ukuphathwa odadewethu beniphethe nise emjolweni nabo nithi amafro. uThamara inkulumo yakhe inhle impela kodwa ifuna thina abantu esistrong hayi nina ngiyantshela. Nathini impela hayi nina besithule nje silalela besithega lapha nalapha hayi nina ise right nje ngoba ekhulunywa yini kodwa mayisifike kuthina noyibona futhi ukuthi izoba nomehluko kangakanani. Webhuti omdala into kanjena lana bhuti usikhakhana akusiwona wonke amadoda ahlulekayo. Kuyiqiniso ngephikisi ukuthi amadoda amaningi bhuti omdala adonswa amakhala abafazi bawo endlini. Amadoda ake wanalo izwi. Ngicela ukulungisa la. Yes. Ngiyayixolela indoda edonsa umfazi ngekhala kunomfana odonswa umuntu ajola naye ngekhala.
Alright, shuthi ngiphambanisile la ngoba isikhathi esiningi vele kuyajolwa kushadiwe. Kodwa ke abantu besifazane sebebe namandla ngaphezulu kwabantu besilisa isemjolweni nasemshadweni futhi usikhakhane kuyinto efanayo iningi lamadoda liphesana nencindezi kunabantu ngiyaphika mina Mieso. Yes. Abantu besifazane akukho la abantu besilisa akukho la akuvela khona ukuthi cha uMyeza siyambona impela uyalo ukuthi hayi le uyibona imcindezelo kodwa uMyeza sizwa mhla kuthiwa kukhuluma usiqiniseke ukuthi hayi abantu besifazane bayinto ethile bese shaya ihlombe lapho ke akasilizwe umuntu amnyama akekho mina ngifuna nje ukuthi support senze webhuti ngila lapha ngikhona yabona njengoba kunabantu abalula isandla abashadelwa yimina amadoda ngoba lento le campaign le isupportwa abantu besilisa kakhulu kunezinsizwa kade ifaka imali emini engafuni ukuvelela obala ngesimo sokuthi isathi ukuthethiswa impela uyabona ke laba abangafuni ukuvelela yibo olwabisha impela ke laba abafana nani ke laba uyabona nje labo abangafuni ukuvelela impela kolwabisha ke labo bangalungile tu ifuna vela yabona inkulumo kaThamara ifuna vela amadoda ifuna noma ngaba uyona indoda kodwa ifuna umfana nje o strong oyimisele ngokuthi ubani ngoba inkulumo kaThamara isiza wonke umuntu naye umuntu wesifazane iyamsiza kakhulu isiza bona kakhulu futhi nomuntu wesilisa iyamsiza kwelinye iside ngoba sonke uyabona mhlambe la kulo life mhlamba akekho umuntu ongenalo iqhasha kubo yebo yeah uyabona ke njengoba kumaqhasha uyabona njengoba sonke sinamaqhasha nje makithi kukuthina ukuthi uyishuzela ukuthi wena uyathanda yini kwena ukulandela komnye umuzi lizokwebhana nelakwini Ngo. ngoba zoxabana maqhasha akuyona into ofuna uyitshelwe yimina ukuthi hayi lokho 1 no 2 no 3 into ofuna uyitshelwe Izodwa izobusa sibane sodwa. uyabona manje uyabona ngabe ufuna leyo nto la kuyona into sengathi ngoba nakho wena awuyenzanga nami ufuna ngingayenzi mhlawumbe makuyichoice yami yabona nje ngoba usuqala ukuthakhana wathi iqhasha sivele sekukhona lapha isiyonakele vele angithi uyabona lento ikutshela ukuthi akekho umuntu ongenaso isici esisegcekeni kubo noma umuntu ongenayo umuntu okhubazekile osegcekeni shuthi uyathanda uthanda ungazenza msulwa ungayingcolisa ungenzane kodwa sonke siyalazi iqiniso ekufuna sibhekane nalo okufunakala futhi ngoba ngisho uma bethu engasho uma wami ukuthi akathandi ngiganwe iqhasha kodwa unamaqhasha mhlambe yena wazele asehlele ekhaya kodwa yena ufuna yogana bana amaqhasha yena engafuna kube khona lo muntu elizogana kwakhe yazi odadewethu abayisole nabo ngamaphutha abo yebo bayisole ngamaphutha bangathi manje ukhona laba athekwa khona ngamaphutha abo bona bese befuna ukuvusa umhlwenga ilento ezokwenza ukuthi abantu bafune ukulwa bafuna ukudefenda uyabona nami njoba belwa nje odadewethu ngiyamsupport uThamara kodwa abathule futhi ngiyamkhuza uThamara hayi Thamara uzoqinisa khona uyabona hayi mina ngimi naye Thamara bafowethu le team le ngiyayithanda le team entsha bafowethu ngiyithanda kakhulu le team Thamara bafowethu anifake no 10 rand ngokukhulu ukuphuthuma sizomeseka sizomsupporta ngoba akushoyo kulapha noma ubani kodwa ufuna wazi ukuthi intombi yakho uma wengane yakho umuntu omfice mhlambe kade uma wengane yami useyintombi yakho mayelwa kushuthi akakabi nawo nembeze enhlizweni yakhe akukho la isola yebo ngephutha lakhe ngoba yena ufuna ngabe uthi ukuba ngiphosekanga kulesiselo ngabe lemvimbi iphuma emva kwami
Yeah. webhuti sorry kancane ngike ngathi mangiyithinta indaba kaThamara ngase ngiyabheka ukuthi amehlo enze njani ukubona khona la endlini yikho nintuzu ngase ngibona ukuthi hayi usuthi khamba kahle ngoba nalo live ngokubambe khona la endlini nje usengishiyile uyolala hayi ukuthi ngise toilet ngisendlini ngiyabonga Abona webhuti isikhakhane kunento ivezayo la ukuthi akekho umuntu ongenaso isici kubo isici seqhasha iqhasha intombazana mhlawumbe ezalele ekhaya and into oyivezayo bhuti omdala ukuthi kahle kahle kuyiphutha akulifice kodwa ngandlela thizeni kodwa kuba sekhaya usuzolisana nomakoti bobhuti bakho ngoba u-aunt wena ongakwazi ukuhamba ekhaya noma u-aunt wabanenhlanhla waba uthisha ngesimo sokuthi mhlawumbe ubhekele ekhaya but sekumele ukuthi ulisane nabantu abazovusa umuzwa la ekhaya kuyiphutha leyo nto kuyisici leyo nto leyo ngiyayizwa lapho bhuti sengiyayihlaziya nje ngiyibhekelela ngiyibeka sobala ukuthi kahle kahle uthini kule nkulumo le kunjalo mina ngesingami ngisho njalo kodwa akusho ukuthi ukucatshangwa yimi bonke abantu bazocabanga kanjalo kungenzeka nami ngicabanga into errong Bhuti ngaba bhuti lento enkulumo oyikhulumayo ngaba kusilona ihlazo noma ngaba akusikhona ukuthi umuntu osuke ezalala ekhaya ngabe intombazane iyazivusa isibongo sakubo ukuba ukuzalela kwayo ekhaya kwenza mhlawumbe icontribution noma umehluko omuhle ekhaya ngoba intombazane ayizivusi isibongo sakubo noma idlulile emhlabeni yadlulela kubo akusiyona into eyisibusiso leyo ngoba angaze ngizwe mina kuthiwa sibiza la ekhaya u-aunt usibanibani owahambe ukuthi Omyeza ake sigudluzeni nje kancane mfowethu sithathe njengokuthi umuntu osuke engenawo amandla imoto entsha nemoto used ayifani ama price store Yeah. ufuni umuntu akuzwe ngabi lokho engathi khona umuntu engisho kanjalo nathi bantu besilisa ngokuntuleka kwamandla kungenzeka ngempela umuntu abona ukuthi yabona ukuyoqala into entshe ezongihlula endleleni ungcono ngiphele khona la endleleni ngoba khona la esengihlangabezeke khona bhuti omdala omunye umuntu ngempela uthola ukuthi bakhona abantu bafowethu ngeke sisikhotisana bakhona abantu abatholakale bebuya kwabanye abantu kodwa bayakhila imizi khona iyaphila kunjalo bhuti omdala kunjalo yakhile futhi imizi engeke isawa siyobuyiswa nje okunye ngesinye isikhathi umuntu wafunde emaphutheni akhe loyo noma wazi lapho khona abanye abantu abangakawabona amaphutha abathi nje mina ngeke ngize ngithandane nobani ngoba ukuthi lento ke ngibona ngathi usisi uThamari yona ayilwela kakhulu ukuthi why is comparing hey kuyasinda iqiniso alinayo indawo and iqiniso into engathandeki abantu besifazane banenkinga nje iningi labo hayi bonke banenkinga yokuthi ngale nkathi makuvela into esukuyiqiniso imoya iyaphakama umuntu nje uzondiwe kuba umuntu ukhathalela into yokuzondwa ngabe kwalo live noma lemkhankaso lophushwayo ngabe uyinto engekho bhuti omdala manje ngoba ke mawazi ukuthi usungakweleta umuntu kulabo bantu laba suke bengaba nezinkinga ayi kubalekile iqiniso lohlezi liqiniso futhi angeke sikushumayeze even naseyinganeni ezizayo ukuthi zibe ephuthene lodwa lehlakalo lo dadewethu noma ephile ngokuqona angithi enye into omiyaze kufunakala uyibuke bangaka abantu abakulo live 5300 nithe abantu abasupporta inkulumo kaThamara isifiso seneproposal ukuthi kudonate ngamalini for ukuthi siyayisupport inkulumo yakhe bengicela ngacela bhuti omdala kubantu abangaphezulu kwa 200,000 abalandela uThamara ngacela at least nje u10 mawubuka ke njengoba imali into 13,000 ukhishwa imali into 13 abantu abangaka u13,000 akuzwa bhuti ukhishwa abantu abangaki u13,000 u13,000 ukhishwa abantu I think abantu abangaphansi even ngazi noma 300 yeah 1.3
1.3 yeah. Ukhishwa abantu aba-1.3 Yeah. Ngithi uyayibuka-ke le nto ukuthi ikutshela ukuthi vele la kuyakhohliswana. Ubani umuntu ongathiwa akanawo u-10 awafakela umuntu uma ethanda eyizwa ukuthi inkulumo ekhulunywa la iyamthinta iyamseka. yazi webhuti mina Kodwa yazi ukuthi Mboma into enginye ngiyibonile ukuthi kuma viewers abantu besilisa babaningi kunabantu abesifazane vele kade belwe mina be-against abanye bazolalela. I'm looking for ama screenshot abanye benza ama video. Ngiyazi mina ukuthi yini yenza bangabi baningi abantu besilisa. Ukuthi bayizihlamba. account bafowethu account Uyabona ukuningi abantu besifazane nje la bazogada amadoda abo ukuthi akhona. Hayi ngiyabona ukuthi utheni. Zihlama. Iyona nto nje le. Hey man. Yeah, uqinisile la. webhuti usikhakhane ithuba bengilivulile ngoba ngifuna u-accommodate wonke umuntu. Ngathi akuze kushaye umhla ka-3 enyangeni ezayo ngesimo sokuthi wonke umuntu i-account bafethu bayicela kuma-comment ngesimo sokuthi wonke umuntu akwazi ukuthi angasho ukuthi yena wasala noma wayefisa ukuthi ngiyazi ukuthi baningi abantu asebethola ama-intimidation amadoda amanye afaka imali esithi engafuni ukuveza ngesimo sokuba yilento lekade uyisho ke bhuti omdala engakwazi ukuyibiza nelentozana nesimo sokubhekela kwesimo nje esikhona kodwa ke basazoba nethuba ulive ngiyazi ukuthi bakhona abantu abawurekhodayo and usazopostwa nakusasa naphambi kwakusasa umkhankaso wonke sifuna ukwenza ube successful ukuze kungavalwa abantu imilomo kwavela uKhini Shandu la bamncikisela bhuti omdala bamncikisela ngecareer yakhe Yeah. umcineka akasakwazi ngisho nanokukhuluma ke kwakukhona abantu ababizwa ngoMamthembu nezingane okuthiwa oLindi nanani kunabantu abanye abangenayo imisebenzi ngesimo sento ebizwa ngokuthi angiyazi kahle lapha ku Facebook ngokusebenza isithuwa yini iLadies House so uyabona ukuthi kwanohulumeni uyacontribute kakhulu ekuthebeni kuthakatha kwamadoda abanye besabisa uThamara la bembuza ukuthi usebenza bafuna ukwenza ini ngoba befuna ukumbhoyika Mina ngeke shame mina ngeke mina Ufuna ukwenza i-petition. uThamara vele sisazocheck ukuthi la asebenza khona kumfanele la asebenza khona bafuna simthole umsebenzi. lokho sizokubheka kodwa ke baningi abantu yabona nje uma ngathiwa mina njengomyeza bengumuntu ovela ku television ngabe namhlanje bhuti omdala ngabe bengizovuka ekseni ngibizela i-disciplinary hearing ngesimo sama-comment kuyishow mhlawumbe kuzokuthiwa bengiyi-programmer noma mhlawumbe bengiyi-presenter noma mhlawumbe ngiwu-director wayo if mina nguwumyeza benguwumuntu mhlawumbe oyi-event organizer ngaba ngikwazi ukufika kanjena ngizothi ena ngimi umkhankaso ukuthi uThamara akakwazi ukubhekelela akakwazi ukusupport ngaba ngikwazi ngesimo samandla embokodo mayihlangene ikwazi ukuphushana ngento ewumsangano noma into abasuke bethi abayithanda ngaba kwenzakala yonke leyo nto leyo Ngenxa yobuthakathi asisho ukuthi ubuthakathi bawo lembokodo ngoba eyintweni enengqondo abayiphuma onke lama campaigns kodwa eyintweni ezobuthakathi nezophuca omunye isinkwa yilawa akubona la khona lombokodo babo lo kokunye lezi hlama lezi kade ishow mavava lezi zamadoda lezi bafowethu elendaba ukuthi nizolokhu nime emva kocherubeni laba lokubencikuselela isona sikhathi lesokuhlukana nenja lahla inja njengamanje kuhlukana inhloko nesixhanti umuntu okuyena yena usayida noThamara ongahambisani noThamara mnyeke kusase manje ngoba vele lo muntu akakulethele lutho empilweni udoti le nto leyo imbungulu ezokuncela igazi mushiye lo muntu okhomba ukuthi uagainst uThamara muyeke kuyimanje nami ngiyamnyeka lo ngiyamnyeka sengimbonile Now qiniseko. benikhuluma bhuti ukukhuluma Cha bese isiqiniseko sakhuluma.
Cha besibuza usiqiniseka nawe unaye umuntu obanayo ngathi nawe uthi uzomyeka. Banewethu babamiyeza nawe bamava malume maqwabe nawe isiqiniseko Papa G bengisacela ukuhoxa kancane ngoba ngiyavuka ekuseni bengisacela ukukhuluma Cela kodwa ukuthi weTamara, cela ukuthi uhambe ngo10. 25 minutes uhambe ngo10 bese uyophumula. Usekhona cela uhambe ngo10. Siyacela ukuthi uphume ngo10 nathi live sesizovala vele siyaphuma sinalanga lonke. Ne-update yonke abafowethu abade besafisa ukuphusha cela ukuthi baphushe kokugcina as little as 10 rand. Tamara cela ukuthi uphume ngo10 lana ngizokuthinta eceleni ngezinye izinto zama-update futhi usikhakhane lana ku-live sesibe nenhlanhla sathola uTamara ilayisensi yamahhala ehamba ne-learners ne-license drivers license i-iPhone 16 Pro Max close to 40,000 rand special interview okhosini ngiyakhohlwa kwesifo ukuthi yini so Mana ke miyaza mina angifuni ukulala ngikhohlisi. yes but Ngizwile license yes ebiqhamuka umkhonyana uMasango ngayizwa Pro Max eqhamuka Papa G ngoba uPapa G ngimuzwe ememezela futhi umuntu wakhe azosohupha Papa G masingasayitholi leyo Pro Max. ngizobe ngikhona la ku-live Umcimbi wamatshitha ushaye Papa G umcimbi wamatshitha ushaye Pro Max sesiyazi ukuthi siyitholakele. Angazi phela komcimbi amathethe ugadwe inkampani yakho. Kodwa ke mana ilokhu uzile. Vele kuthi abantu abangene mahhala. Imali ikolekile. Njengoba kade ngiphumile nje nala kwi-call ngiphumile WhatsApp umthandeni la bengifonela wathi angi-announce naye lapha kade efaka u-3,000 kuTamara ngoba bethi angimsendele i-account uyabona ulive manje ngalungela ku-live uManqele umgqamelisi siyabonga umthandeni Sawine sami. uthi naye angisho ukuthi nawe uyasupporta kakhulu manje Uyazabona uyanqena ungena ku-live kwenzakalani kahle kahle bafethu abantu abaye kumfona kodwa kushiwo igama lakho kodwa uyanqena ungena ku-live ihlupha ibuye ibuyele. akafana legenge nobhontshisa eqolo la ithola khona kushawa khona amadoda isayita nabafazi enginyanyisa kanjani Tamara. baba Ngizosho nje mina okunye okuthe kuhluka. yebo Yabona ke nje usunale content onayo. Sengathi ke mase kuyophela unyaka sesikuza usukhuluma indaba zepolitiki. kanjani manje ungasixubeni indaba lokho nje Yebo usunabantu ababona ukuthi basebenza kahle abanye basebenza wrong. hayi Ngoba angeke makwaqala leyo nto. hayi Mama soyinikele ezandleni zakho mase interview sicela ukuthi Gado uwe siyocela ukuyinikele ezandleni zakho uze eThekwini bengayikhwangani baba mfethu Aniphendulanga ukuthi ubani lo obe request ukuthi nginganize kwi-interview okhosini. hayi uthe ngamjustify zokusendela ku-WhatsApp bazomniza I think it's Friday uzonginikeza uhlelo lakhona Senginasho nje ukuthi amanga leyo nto. wesikhakhane Mtshele lo muntu ukuthi asifake uyabona njoba singalidlali nje ibhola ngoba asifuni into ezosimaka. isikhakhane mina ngoba lo live ukhona bhuti omdala ngizoku-update futhi naseceleni konke okushiwo Ngiphinde ngene mina kulo live wenu ngibuye nithukane nini. cha bhuti omdala akekho umuntu okwasebenzisa inhlamba lana ngabe futhi sesimblockile Ufuna zabe khona ngcono ukuvikela kunokwelapha. That's right. bhuti kulokho mina ngizoba yigadi laleyo nto leyo ukuthi hayi khona abantu abamenshina umsakazi nakuba khona abantu abamenshina umsakazi la ngoba la bebonile ode hambe commenta kwinto kaTamara uthi uyamsupport
uyotext enokuba no producer umnikeza isikhathi ukuthi uzombiza nini ani kahle ubize kodwa ilokhuzana kaTamara interview kaTamara ikhona bafowethu nathi sikhona izobe ilandelwa yimina ngemva kanje kodwa mavavu yena ufuna iqapha ingane ngaphezulu kwalokho bhuti ungakhuluma bhuti kuthi phela mina uTamara ngisengamshela nami ngimjolise njengodaka hayi bhuti ngijolisana phela mina ngidlali kanjalo yabona phela cha mboma mfowethu mawungafuni ukumgada uTamara isho mawuthi awufuni sigadele yena yini kanti oji bayazi imigudu efuna bayilandela kunankinga mana